Uma-ke ekhaya kini kuwukuthi kudlula umuntu emhlabeni, ukudlula kwalo muntu lo ubengisenawo umlenze, ubengisenayo ingalo. Hleze mhlampe izimo zashukela njalo njalo, okanye mhlampe walimala engozini yemoto, lamnikeza ithonga futhi noNkulunkulu ithuba lokuthi aphinde akwazi ukuphila. Mhlampe kwagcina sekusuka lowo mlenze, kwagcina sekusuka lowo ngalo, kodwa waqhubeka mhlampe naye waphila lowo muntu. Usedlulile-ke emhlabeni lowo muntu lowo owuhlobo lomuntu okanjalo. Into ezodala ukuthi-ke angangeni emndenini, into ezodala ukuthi abe umuntu engathi uhlupho kanjalo, noma uma ngabe efika ekhaya kunabantu abaze bevalwe ngisho emakhaya kuthiwa ubani siyamvala manje uyahlupha, akasezukwazi ukuphinda angene la ekhaya, sesamvala ubani. Kanti into yaphanjaniswa mhla iqala. Webantu bakuleli lizwe, wemaZulu amahle, ibalulekile le ndaba, noma zothi manguni, kwakuthiwa phela bangoni, angithi thina abantu ngale nkathi ngalesi sikhathi. Le nto yokuqala nje makuthiwa kushoniwe, kubalulekile ukuthi senze ngendlela okuyiyona yona bafowethu, ngoba sinezimo, siney'ngozi, siney'gameko nje. Ile nto ukuthi abantu abaningi la bathambisa ukukholwa la kungafanele khona and abezwa. Imindeni eminingi ayilanda abantu bakube emgwaqeni kuze kwehle ingozi. Imindeni eminingi ayiyeke lento yokukholwa. Akekho umuntu enimfihla emgodini nibe nisho umphefumulo wakhe lapha emgwaqeni. Ngisasho namanje, yingakho kuzoqhamukelana ingozi bengaka emgwaqeni. Ingakho kusazoba negama ezishwaqisa ethusayo la emhlabeni. Abantu basebenzisa ukukholwa kungafanele. Uma nibuka abelungu behambe belokhuza imingcwabo, bona emabhokisini basuke bebeke imbali lapha phezu kwebhokisi. Akekho umuntu oke babuza ukuthi why bebeke imbali. Bayazi bona abelungu, bayazi. Ingakho nje mina ungeke uzothiwa ngephasenti abayembali ngihambisela intombi. Into wenzani imbali? Angikho-ke lapho kontontoni, cha. Vele sithanda into singabantu abamnyama futhi singathanda ukuba amathatha, kulungile. Uma ukuthi kudlula umuntu akasenawo umlenze, akasenalutho, akumele phela aze ayofihlwa, afike ekhaya afihlwe kodwa ekubeni engenayo ingalo, engenawo umlenze. Sekumele exhunywe umlenze wakhe. Angikuphinde lokhu. Uma kudlula umuntu ekhaya akanawo umlenze, akanayo ingalo, akumele lowo muntu angcwatshwe. Lowo muntu sekumele axhunywe umlenze. Uxhunywa kanjani-ke na? Abaphilayo noma umndeni ngale nkathi elandiwe ngehlahla, mhlawumbe kusuke lapho ashone khona, bemthatha kuziwe kuyiwa nakushiwo kuthiwa sonatha umzimba wakhe emakhazeni, kubuye emakhazeni futhi ethatha futhi eyiswa lapha mhlawumbe endlini ebehlala khona, bese kusuka lapho sekuyahanga naye ibhuku, sekuyiwa kuphi, sekuyiwa ekhaya. Akabe esangena-ke ekhaya noma bethi uyigulele, akabe esangena ekhaya ngesimo sokuthi usecisha afaniswe nomuntu oshone ngesikhala noma kuthiwa akashonanga ngesikhala. Into esifanele yenzeke, sekumele kubulawe imbuzi. Ngisazokuphinda lokhu namanje ngihleze ngikusho. Asikho isilwane esithwele kanzima emhlabeni njengembuzi. Asikho. Uma ngabe kunomuntu wakini osaphila osadlandlambana ongesenamlenze, ongesenalutho, lowo muntu anokwathi uma ngabe edlule emhlabeni sekuyofuneka kubulawa imbuzi emxhuma leyo nto leyo ukuze azokwazi ukuthi afike emndenini wakubo, ngoba akekho umuzi soficana nabo lapha noJoseph nobani. Umuntu uma edlule emhlabeni emndenini wakubo phaqa. Kusho mina mfowakankemba, ukhululeke nje umzulu waphathisa ngasenganeni. Akekho umuntu othi uma ngabe wedlule emhlabeni aye koJesu. Angiyazi ukuthi asikaze sifa, asikaze sikubone okungale, khona abazosho njalo futhi benelungelo futhi nalo ukuthi besho njalo. Kodwa sinemindeni eseke yahamba engiyazi yabuyiswa, sekuprepare ukuthi kuyangcwatshwa, yabuyiswa, yazosho imfihlakalo ifice ngalo ukuthi ifice omkhulu bathini. Sekuthengiwe kuthiwa kuyafihlwa, bavuka. Sinobufakazi omningi. Uma udlula uye emndenini wakini. Yingakho wena obulala umndeni wakini, wena othakatha, wena ophatha umuntu, uma uzobuka le video le usazofika lapha nobe nenkinga, ngoba usayodayela ingane inkinga ezosala iphile, ngoba wena unasabelo ekuzungena emakhehleni akini uphatha umuntu ubulala umndeni wakini. Hambani nilanda abantu abadlule emgwaqeni. Into engiyikhulumayo la ku-social media, hhayi ngoba mhlawumbe ngifuna ama-like. Ama-like awangenzi ngisigwili futhi ngiyile nto engiyiyona nje, akunalutho. So-ke anginazo isidingo sokuthi ngavele ngisuke ngiphoste ividiyo bayithi ngifuna ama-like nama-comment. Ngisuke ngingabhorekile, kuningi engikwenzayo noma ekufanele ngikwenze. Uma ngabe zinitshela, uma kushona umuntu uyalandwa lapho, ulandwa kahle ngehlahla. Akekho umuntu ozothiwa siyayiwokhela ngesimlando ngekhandlela, cha.
omkhulu abayazi indaba yekhandlela ukuthi lalilanda umuntu. Umuntu uma ngabe esezofihlwa ekhaya, kubulawa imbuzi, imxhuma umlenze, ima esengena ekhaya ukuze engangeni la ekhaya nesimo sani nomuntu nokuzane engena ngomlenze. Uma efihliwe lowo muntu akayindawo. Iyafana lento nomuntu oqhunyiswe ibhamu mhla eshonile kuthiwa ngobushole ngalo ibhamu akayindawo lo muntu. Niyowenzela imicimbi-ke niyobe nimenzela ngoba ufike nomsindo kokhokho, ufike wabuzwa lapho uthi yona mpilo ubuyiphila le, uza noba uza kobani ngoba uza nomsindo nje. Yabona kwathi sekugula elinye ikhehla lakhuluma kwaphela iviki, ngithi ngiyolibona ngithi awumkhulu usaphila, athi hayi ngiyaphila akufani. Athi nje yabona ngoba sikhuluma nawe ngihleli noba ebalomkhulu abangasekho nobaba abangasekho, kanti sekukhombisa lokhu ukuthi usezodlula lezo nsuku. Uthi uyayibuza hayi bobaphi obani, athi wena uyagula shuthi ngoba uhleli lapho nje abone wena ogulayo. Awubabona nosibani, hawu awuthi ngimvuze mhlawumbe omkhulu ulele embhedeni, mkhulu uthini? Isayini yani umuntu ulandwa abantu bakubo futhi kusuke sekuvingelwene uma ngabe sedlule emhlabeni ukuthi usibanibani njengamanje siyamlanda, hamba nilanda ubani. Bayathunywa abanye bazeyithunywa ngalana ukuthi hamba nilanda ubani njengamanje. Abantu abatshelwe iqiniso ngoba into ebulala lenze lento yenkolo nobufundiso obuyisimangaliso obugcwele wonke umhlaba kuthathwa shapharapapapasha kwenziwe yonke into yombhedo esingasho ukuthi akungenziwa ukukhuleka kuhle ukukhuleka. Kunabantu abagcina sebeyibonga ngendlela e-wrong le inkulumo zami. Ukukhuleka kuhle akungasanganelwe ekhaya. Imizwa wabamkhulu inosiko lwasekhaya hayi inkolo. Yabona nje mina ngimi ngalapho ungakhola uzuyofika kuphi ngisho uzofika eMozambique when come to ekhaya okwasekhaya ukuhlangana inkolo nekhaya. Xhumana ney'ngane zabantu imilenze ziyoba amathonga ziyoba ziyipoki uma ihamba ezey'ngene mntu zofeyimiswe ziyobuya yibanga ulaka zigingqe ney'ngozi ziyobuya zenze yonke into zokuthi uma ngabe igama lazo ngeke likwazi ngisho ukukhulumeka ngoba lezi ngane ezayikwazi ukungena emndenini labantu laba sebadlule emhlabeni abakwazi ukungena emndenini bengenawo umlenze kufuneka bexhunye umlenze. Kuyithalene nomndeni ukuthi kunomuntu ongcwatshwe umlenze enjani engaxhunywanga. Ngasho ngathi uma kuleli ekhaya ubusisiwe ngoba uma ngabe unenhlahla ungabangaze idwala uzoyizwa inkulumo esiyikhuluma futhi yokusiza. Landani abantu emgwaqeni lemndeni ekholwe kakhulu. Ngiyabonga.